Yo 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 yo, what's up? Akalisha Sindayiza from Ghetto Mind representer. Ghetto Mind. Qondo waselokishini akukho okunye. Bafethu ngiyanimema la. Mhla 28 May. Yabo sine talent search. Uma une-talent mfethu lokudansa, lokucula, lokwenza noma yini mfethu yabo. Let's get together mfethu. Ufike uzokhombisa ithalente lakho yabo. Sobona ukuthi mfethu uma ngabe ukuthi ithalente lakho li right mfethu ngempela ukuthi senze njani and we can go far places bafethu yabo. Izoqala ngo-10 ekuseni kuze kube umhla ka-29 till the next day yabo. So we have every chance ukuthi upractice mfethu yabo, uphinde ithalente lakho, uphinde futhi uphinde ubuye, uphinde ubuye usikhombise yonke into okwazi ukuyenza mfethu. Uyacula, uyarappa, uyadansa, uya-break dance, big boy, big box, you name it yabo. Sikudinga konke and we mean serious business bafethu yabo. Be there or be square, you snooze you lose. Walala wasala baba, ungathi asikutshelanga ba.